ngizalwa uNomzamo uCharity Zondi, ngihlala naye la endlini. Uma wami ngihlala naye nogogo, so sekuvele isifo la ekhaya. Sicela ukuthi abantu sikwazi ukuthi sifihliswe yena because isimo sala ekhaya sikho sihle. Kanti futhi amandla awekho, ngiyacela abantu ukuthi beningakwazi ukuthi ngingenelele because ngiyazama ngiyabamba kuyimanje ngingedwa ngihleli la ngizilele noma angikwazi ukuthi ngenze ezinye izinto because angikutholi support kwabanye abantu. Ngiyacela abantu ukuthi ngilekeleleke kwazi ukuthi kudlule uhlelo lomnqobo wamanje uhambe kahle futhi izinto sikwazi ukuyithola. Sokhuluma. Sawubona gogo. Wenza njani? Ninjani gogo? Sawubona ukuthi uyaphila. Uthi uyaphila gogo, bakubingelele. Utheni? Bakubingelele usisi. Ngiyena ugogo lo wahlala nawo banele la ekhaya. Bahlala nje bobathathu. So besicela kakhulu ukuthi nje usizo. Elengane yakho leli. Yebo gogo. Nangu ugogo uyena engihlala naye manje uma sengasekho eshile, so uyena ugogo engisele naye since uma sengasekho eshile. Uma kahle kahle ujibukiwe esigamekweni esezongena la ekhaya bamshaya 6 bullets. So sisele nogogo manje siyacela abantu yena ugogo akwazi ngisho ukukhuluma kahle, akekho right esimeni sempilo. Iminyaka yami u22, ngihlala kaZethi eMlazi Z221 Mzwandile way. Isenumber yami ngifuna ukuxhumana nami ithi 075 119 8802. Ngifoneleka la.